Awungiyashumayela nje Atlantis. Uthi uJesu mangabe ekhuluma incwadi incwadi kaMatthew chapter 24 uthi ngokwanda kokubi kuzophola uthando kwabaningi. Ngiyakuzwa bazalwane, kunezinto uSathane ayitshalayo ezimbi ebandleni ukuze thina singaphakathi luphele uthando lokumkhonza uNkulunkulu. I'm sorry if mina ukuyitshela ukuthi ngizoba ilo mshumayelo ogijimayo ongapheli ogijimayo lokutshela ukuthi take your car keys, take your house. Ngizokutshela ukuthi iba serious ngensindiso uye phambili. Yabona ngalesikhathi abantu sebengekho serious sebeyibukela phansi insindiso isihobby. Wena uvela ube serious kakhulu. Nangalesikhathi bekubiza ngevuthisti uvela ube serious kakhulu. Ngiyangizwa bathandekayo. Oh, siphila esikhathini esinzima. Wonke umuntu uyazi. Akekho umuntu ofuna ukholwa. Ucifa ungubani yena uba ngasixelela uba sihambe kanjani ekukholweni. Ucifa bani ba yena ungubani ngoba phela